ngidinga ubuveve. Amen. Khona la ngiyakhona ne. Sifuna ubuveve. Amen. Siyabonga ufazi bazalwane. Ukuthola kubazalwane. Hayi nami bazalwane ngasizwa uJesu. Ukuthola kubazalwane. Nami ngangifika enkulu ngazenzela isinqumo sokwamukela uJesu. Ukuthola kubazalwane. Ngathi mase ngamukela uJesu ngezwa ukuthi inkosi cela ungisize unqobe ukhondolo lwakithi ngoba ngiyaluzwa khona empilweni yami. Noma ngisindisiwe impela angijoli thola kubazalwane. Kodwa inhliziyo yami ngiyayizwa ukuthi ngicela ukuthanda abantu besifazane. Futhi ngiyazi ukuthi ayilento ngi-inheriti. Angijoli khona impela ngoba ngiyazi esontweni akujolo. Khulele Sunday school kuthiwa akujolo. Kodwa inhliziyo yami yakithi. Inhliziyo yami ihlezi incoma. Inhliziyo yami ihlezi ibuka omikahle. Inhliziyo yami ihlezi ibuka omuhle nonebalelihle. Thula bazalwane. Ngathi Nkosi ngiyazi impela ukuthi nami ngizalwa yisoka. Ngoba ngilana ngizalwa yisoka. Nasekhaya kithi umkhulu wami unesithelo ozala ubaba. Umkhulu ozala uma unesithelo. Lento into yasekhaya. Ngathi Jesu sizophila ngoba ngiyakuthi ngiyathanda impela. Kodwa enhlizweni yami ngiyazwa likhona uthando lwamantombazane. Usuku nosuku ngiya ngiyayicambulula. Ngithi ngithema ngihambe edrobheni noma esikoleni ngithema ngibona intombazane ethile yayinhle yahlala emehlweni ami babumfundisi. Cela ukuthandaza angithandazele. Ngibuya nangesonto elizayo babumfundisi akuseyona nokuthandazele kuyo. Sengibone enye lena ke ngathi namahipsi kakhulu igcwele enhlizweni yami. Cela ngithandaze. Ngathandazela kube ngiyoyihlambulula futhi siyababonga obaba bangakhathali. Uthi nomusa ethi hayi asingene emthandazweni sisilukudla sithandaze. Usathane waze wakhishwa enhlizweni yami. Ngamusa ukuthi usathane ukhishiwe ngokuthi noma ngibona intombazane enhle ngiphambana nayo elami ikhanda lisajiki ngibuka ukuthi umisithele njani. Yasuswa. Kanti ukuba ngizange ngiqobe lapho uNkulunkulu wayefuna ukungiphuthuma ukuthi ngithi noma ngifike evasithi kungesena umfundisi khona kungasekho esontweni sengiyakanye ngenyanga. Ukuthula kubazalwane. Ngayifika evasithi azigoki wagqoka. Ngayifika resi zihamba nkulu phambi kwami. Kwawukuthi ifa selibanguliwe enhlizweni yami. Umoya wokukhala ususiwe. Sengisele ngumntwana kaNkulunkulu. Wathi noma singikhatha insizwe engangihlala nazeresi ngiyafunda zamlungisela isindindwa esizofika bathi bafuna ukuyibona lento yami. Safika isindindwa kungathi uzofunda no-roommate wami. Wavela wasukuma u-roommate wahamba njengomuntu ozobuya. Sindinda sangishintshela saqala sesiyahlubula. Ngaguma ngaphuma ngahamba ngathi Nkosi ngiyabonga ukuthi ifa lokufela enhlizweni yami sewalikhipha. Amen. Ngiyambonga uJesu. Manje nginsizwa eyesaba uNkulunkulu anginasizungu ngoJesu. Ngihleli nje kumnandini kaKristu. Lapho ngisebenza noma sengisemsebenzini ngisebenza kwi-factory enkulu egcwele lonke uhlobo labantu besifazane. Kodwa ifa lokufela elalibangulo enhlizweni yami. Kwala noma intombi singayikomisela ithi nami ngiphethe kahle nami ngiyasonda. Kodwa ngithi hayi sengabangulwa angisezwa lutho. Amen. Ngasizwa uJesu.
bazalwane. Hayi bazalwana angeke ngoba ngiyazi umasiphaza njena yokuthiwa hayi lo fakazi awusekho. Ngabazalwane ngasiza uJesu ngoba ngiyababona abafowethu engizalwa nabo. Iy'ngane ziwukhakha ilona lo uzalisa bume kodwa mntwana amandla egazini kaJesu ukuthi afika abambe yami impilo imthambe yayihlushwa yaboshwa. Thola bazalwane. Amen. Hayi asalima ngisho naye labe ngikhonza na eyangifona uphi inbox wentombazana ngisho yasesolweni engasukumile ithi yayihlushwa yini asizakala. Thola bazalwane. Ngiyambonga uJesu. Amen. Ngiyamsaba uNkulunkulu. Ayinavalo bazalwane. Ngisho nabo yami imoto uNkulunkulu ufakazi ukuthi ayihlali zeqhamuka ukuthola bazalwane noma ngingekho phambi kwabazalwane ukuthola bazalwane. Impilo siyavuma ukuthi ngiyenza noma yini ngabonwa umuntu kodwa ngoba ngasizakala. Amen. Bazalwane ngihlokoza ngoba kuhlupha mina hayi uhlupha wena. Angizange ngigijime ezweni kodwa izwe bethe enhlizweni yami ukuthola bazalwane. Siyabonga ke bazalwane. Sizoya kwisifundo. Ngizocela ke ukuthi riphakise na. Amen. Ritsware hafusha kontenjana.